Namanje isandla sami siyasisheshe sibuye ngokuyikhuza ephaketheni lami elingemuva la kukhona khona incwadi ephuma eposini. Kuze kwaphuma isikole ngingazange ngivule. Lungishaya lungeqa uvalo uma ngiyibuza ukuthi konje ngabe lencwadi ivela kubani. Sebehambile abantwana abaningi ukuya emakhaya. Kucwebile nalapha endleleni njengoba lithamba manje. Ngilandela ngedwa nje nakhona ngomoya phansi kwazise akukho lutho olutheni engiliphuthume ekhaya. Ngiye ngilibazise ngoPakamane naye sehlukanese landwa ubaba wakhe ngemoto. Kuze kucacambe yami inhliziyo la ngimbone egibela ehlala esitulweni esiseceleni kababa wakhe engithathazisela isandla. Ngimbuke nalapha esebopha ibhande emveni kokuthethiswa. Namhlanje kuzofanele ngikukhomboze ngokubopha ibhande wena. Ubaba wakhe umemthethisa. Bayezwana laba bobabili. Ubaba kaPakamane akaphila ulumini lwakhe. Uyiqhawe lakhe. Useze wayiqhawe lami nami. Kodwa yena akazi. Angikholwa nokuthi uyangazi. Nokuthi uyangibona ke nje umelanda uPakamane. Akulula ngazi. Akangizali. Wazi indodana yakhe. Ubaba ongizalayo kuphela ongazi. Uyangazi. Ubaba ungazi kanjani? Ebe kuphi? Njengoba ngihamba nje kuya ngehlula ukufika esibalweni esiyiso seminyaka esiphelile selokhu baba ahambe ekhaya. Ngangisemfishane kakhulu. Uma ngingaphosisi bengineminyaka emihlanu. Kusho ukuthi isishagalolunye manje esiphelile. Uma kuyena obhalela encwadi. Kungani ezobhala manje? Ubaba uyazi nje ukuthi sekunesikhathi esingakanani ngilindo ukuzwa kuyena. Ubaba ucabanga ukuthi benele yini labo line abambalwa abakulencwadi ukuthi bangaphendula uhide lwemibuzo engiyibhekise kuyena nasesenzweni asenzayo. Olunye uvalo enginalo olokuthi kusangenzeka lencwadi ivuse eminye imibuzo engaphezulu kwale enginayo. Mibuzo leyo kwesinye isikhathi enginikeza ubusuku bokungalali. Nala ngithuke ngizumeka ngivuswa amaphupha amabi abantu bengijaha ngeyizenze nemkhonto naye ebanjiwe la ezama ukuzongilwisa izimpi zami. Nginobusuku obuningi bamaphupho amanye awo esengike ngicine ngiwakholwa njengeqiniso nala sengivukile. What if ubaba kule ncwadi angibhalele yona akashiyanga nanombolo yakhe yokuxhumana? Uqinisile ma. Akufanele nangephutha ngifane nale ndoda ubaba. Indoda enjani ehamba ijubalala ingaziphi nethuba lokuziphefumulele endodaneni yayo? Ngikhumbule ngokundindize ephaketheni ukuthi konje uPakamane ungiphi cellphone. Yizi sindala kakhulu nje futhi kodwa kungcono kunokuba ngingabi nayo at all. Ngiluhoshe ngolokuhlola ubundindindi. Asefundeka ngokuciciyela amagama njengoba nescreen sayo sisifahla ke samdwayidwa nje. Umyalezo vela kuzethu. Ngifunde ngiciciyela. Ngiyazi isikhathi esiningi sisichitha ngokucabana. Kwesinye isikhathi umuntu uzakhohlwa na ukuthi impilo yayingenancazelo kanjani ngaphambi kokuba wena ufike kimi ube impilo echazekayo. Kuhlengezela izinyembezi. Lengane ngomunye kwabambalwa abangenza ngizizwe ngisadingeka lapha emhlabeni. Noma ilihlaza kodwa nokungenza ngizizwe ngisenendima nje okumele ngiyilime empilweni. Indima ehlalele mina kuphela. Indima yobuholi nobunhloko bomuze emaqadeni. Ngithola isihlahla lapha eceleni kwendlela, ngiqoshame phezukwetshe, ngiciciyele, ngiqhubeka ngifunda. Exams are starting next week. I know you will ace them. Usoloko undenza proud. Uyandincumisa sizwe sonke. Undenza ngithethe izilimi nangoko ngamanye amaxesha undicaphukisa. But ke lilonke nje and on a serious note.
Bengifisa ukukufisela ukubhala okuhle nempumelelo kuzo zonke imfiso zakho mashiya amahle sengathi azoshumayela. Ngethembisa ukugcinela izidlo zakho kuze kube sekupheleni kokubhala. Awuphethe lo mlayezo ngobuso obungicishe ngimamatheke ngibuyisela ucingo ephaketheni. Iyangithanda lengane. Umuntu angaphika ukuthi iqhamuka eMariensing elokishini lomntakabani. Ingabe yabonana nje kumfana wakwesaka mthetho njengami nje. Kwesinye isikhathi ngengizenyeze ngize ngicabanga nanokuthi lento yethu ingeyesikhashana nje. La ngalimbe lo uyovuka esemtholile umaqondana omfaneleyo. Igaxele phakathi kweminwe ucicane noThembisile incwadi engilokhu ngiyigudla ngiyisabe ephaketheni. Sibuye naye isandla wena owabona kuTonyo leyo ukhambeni lwamaphepha ashukuziwe. Kuzofanele ngiqonge isibindi singumanqoba izuvalo. Ngidabule nesandla somzimbo sobanda ngenxa yovalo, ukudinwa nenzondo eqhube ngembala yothando. Iyanginyanyisa leyo ukuthi abhalwe emveni kwesikhathi eside kanjena ubaba. Aphuthume esiphethweni amehlami ngenhloso yokubona igama lika baba. Bese ngimkhumbula ngokungazenzisi njengoba ngithola incwadi yakhe nje. Ukubuyazi lo mjito ukuthi ngimfisa kanjani. Usimiso madoda. Phela umama umbiza kanjalo umethuke wakhuluma ngaye. Nakhona usuke ngambizi kahle. Lisuke liphuma ngenzondo enolaka phakathi. Ukubona igama lakhe libhalwe isandla sakhe kuzoshintsha umuzwa nomoya njalo sengihlale ngilimatanisa nawo. Kodwa ke Themba Limbe, Themba Lihle, Themba Lisha njengoba eseze wabhala nje. Yimina udadewenu uzomndeni. Ngithi lengelele. Lencwadi ivela kusisi. Dedelele. Afufu sizinyembeza amehlo. Akusikhona ukuthi angijabule ukuzwa kudadewethu. Ngijabula njalo la ebhalile. Ungomunye wabesifazana abasebancane abayisibonele esihlo kimi ngokuyeka konke kwabantu abasha aphuthuma imfundo kuqala. Uyiqhawekazi lami uzo. Kodwa bekungakuhle kulokho kuba lencwadi ibivela kubaba. Ngisukume. Ngihambe ngihudula. Why ithema lingabhala ngempela? Futhi angimiyeke lo. Mhlawumbe sowafa nje. Osisi. Yane. Umafunga seka baba. Umafunga seka mama. Akeveze intombi endala. Kanti sishiyana ngeminyaka emithathu nje kuphela. Ingabe uthini ke? Ya bhuti wami. Awuze nje ungibingelela kanjani? Indlela yokubhala incwadi le. Ingabe kuyoba ummelo njani lokho njengoba kubuye kube umuntu nje uma kubhala noma ukukhuluma. Sekuyisikhashana ngigcinile ukubhalela. Futhi ke usezogcina. Ngizomnikeza inombolo yami yeseli. Kuzofanele ngimthumelele iSMS ngimazise ukuthi nami sengiyatholakala emoyeni. Ngiyazi uyojabula. Ngiyethemba usokulungela ukubhala your exams next week. Kodwa ke ukusho nje wena udinga ngisho ukuyilungiselela siqenqesa kwethu. Bathanda ukungifakela ipressure lapha. Futhi yena nje nozethu ngaze batshelene lapha. Ngifisa wazi ukuthi noma ngingakude kangakanani ngokuhlala ngenxa yezimo impilo engibeka kuzona. Kodwa ngimthandazo nginawe bhuti wami. Wena nomndeni wonke nje wasekhaya. Nginibeka njalo kuNkulunkulu. Ikakhulukazi wena. Sizwe. Kukhona into okufanele ngikutshele zona. Kodwa engingabona ukuthi lesi isikhathi esikahle sokwenza lokho. Ikakhulukazi njengoba uzobhala nje. Lungithi heqe uvalo. Yini? Kanti bayibonke laba abantu benezinto engingazazi mina. Kodwa mhlawumbe usisi uzosho la ngezansi. Ngikusho lokhu ngoba ngiyazi ukuthi miningi imibuzo esekhanda lakho njengabukhula nje. Okuningi akwenza umqondo opheleleyo. Damn right you are.
manje ke hlala epointini phela ukuze ukuthemeleza uyeke ukuthemeleza somndeni. Okwamanje nakhe ngizokutshela khona. Umama kukhona isimo abhekene naso angafuni ukukutshela sona ngenxa yokwesabela ukuthi ungasophazamiseke ekubhaleni kwakho, but at the same time usaba ukuthi uzozitholela wena sewuphakathi nokubhala uphinde uphazamiseke futhi kakhulu kunokube bekutshelile. Ifuna ukugxuma inhliziyo, ngicela ungamnikezi pressure kwamanje. Umethetha uvela uvume konke nje nala ungaliboni khona iphutha. Ngiyazi ungakwazi ukwenza lokho Ngcobo mkhulu. Ukhona kodwa mina umuntu okangicabangele. Manje sekufanele ngithule. Nginesa ukuthi umama unesimo esithinta mina kodwa futhi ngibekezelela ukuthi angizukutshelwa manje ngoba yena weak. Uba no strong. Hayi umama kuzofanele ngitshele mina. I deserve to know. Kanti vele ithini? Ngiyazi ukuthi imali yonke umama ayisebenzayo isiza mina eThekwini. Ngethemba lokuthi akusekude boy. Ngiyanethembisa sizwe ukuthi anisoze niyisola. Qifi. Ngisonga incwadi ngingasayiqedelanga nokuyiqedela. Ayikho into ayishoyo la uzomndeni engayazi. Ngiyazi ukuthi uzoyibuyisa imali uma seqedile. Leyo nto ayidingi incwadi. Into edinga incwadi ileyo ukuthi ubaba uphi nokuthi wahambelana nokuthi yini le edluma. Nansi into edinga incwadi. Uzochaza futhi uma uzomchazela. Indindize futhi phone. Damn. Konje kusafanele ngithumelele uzomndeni SMS yokumazisa. Kufanele ngithole noma airtime ka5 rand ke. Ingabe into yaninike futhi leyo. Ngiyikhiphe. Umyalezo ovela kuzethu. Ayi usiziwe ke njengoba sengine phone nje. Kodwa ka ngicomplain. Ngiyifunde. Webo. Ungathini uma ungathola ukuthi ngikhulelwe?